أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. الله أكبر. Ngicela uAllah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Uma ngabe una 0.1% yokungabaza ye-doubt, just 0.1%. Allahu Akbar. 0.01% yongabazane ukuthi lesambulo lesi iHoly Quran njengoba sithi amazwi omdali. Mangabe wena une-doubt ngaloko ucabanga ukuthi sinamanga unaleyo doubt leyo, uAllah uthi fa'atu bisura, lethe yakho, lethe sakhe isambulo, lethe yakhe chapter. Allahu Akbar. Mimithli efana nayo, lethe yakhe challenge. Allah uyakuchallenge, lethe yakho. Allahu Akbar. Then Allah uthini bese nilethe ufakazi ngaphandle ka-Allah, bese niletha nina ofakazi ukuthi ngempela lento leni ikhulumayo nina iyiqiniso. Niyazazi-ke nina enithatha impensela nabhala amabhayibheli na-editha nahlela nenza konke okuthandwa yini. Uthi u-Allah mangabe leyo mbhalo leni ilethile ngempela nithi nina iphuma ku-Allah, lethana ofakazi ngaphandle ka-Allah. Allah uyanchallenge, lethana ofakazi. Allahu Akbar. In kuntum sadiqin, uma ngabe ngempela nikhuluma amaqiniso, baletheni ofakazi uma nikhuluma amaqiniso. Abanye babe nenkinga kwivideo ya lapha ku-gift mangikhuluma nalo baba washabalala. Ngizothi umfana ngoba ingane kimi sengitholile ukuthi ingane kimi mncane, umfana kashabalala. Okay, ubaba ushabalala ngoba usenomuzi, asihlonipheni. Kodwa umfana nje kashabalala ngoba akangilami nokungilama. Mangabe bekuthiwa mina sile emakhaya, mina yimi bengizoba ingcwele yakhe, yimi bengizobe ngiqhatha yena lo mfana lo wakashabalala. Kodwa ke ngoba usenomuzi, hayi asihloniphi insizwa. Mshengu ngidonga lamavuso, sidaba silithuli. Hayi salute mfowethu, isandla sidlula ikhanda. Uthi ke umdali, lethani-ke obenu ini ubufakazi. Fa in lam taf'alu walan taf'alu, uma nihluleka ukwenza lokho ngoba vele nizohluleka. Allahu Akbar. Uma nihluleka ukwenza lokho ngoba vele nizohluleka, fattaqun nar, yesabana umlilo. Yesabana umlilo. Mdali uyanitshela-ke manje ukuthi manihluleka, manidawutha nini ukuthi lesambulo lesi amazwi ka-Allah la awaletha ngesithunywa sakhe, mawukudawutha lokhu kunongabazane, lethe yakho ezomesha nayo, uletha bakho ufakazi. Mangabe uyahluleka ukwenza lokho ngoba vele uzohluleka, u-Allah uthi fattaqun nar. Allahu Akbar. Waqudu an-nas wal hijara, yesabani umlilo u-Allah awuprepareile, u-Allah awulungiselele abantu abangakholwa. Umlilo wakhona, inkuni zakhona yini? Abantu namatshe. Uthi u-Allah yesabani lo mlilo loyo. Ngaleli verse-ke bafowethu ngikhipha inselelo, ngisalindile namhlanje. Awu maNazaretha, anikhiphe phela oyedwa. Sengishilo ngathi ngicela ubaba uNyambose, ngicela ubaba umthetho ngoba uye engimaziyo otheqekelele kumaNazaretha. Akeze ubaba umthetho noma omunye ongaphezulu kwakhe kumaNazaretha. maKristu, khiphani phela nani, umbhishophi, umdikoni, umvangeli, ukosa, umshumayeli, khiphani mawasithawa, khiphani bafowethu ozobhekana nami. Ngiyiphosa-ke inselelo manje, kudala ngiyiphosa, ngisayiphosa namanje.
Nibaningi kangaka amaKristu, abekho kini abantu abakwazi ukumela ubuKristu njengoba mina ngimela iSlam ngalendlela. Abekho kini maJuda abantu abakwazi ukumela ubuJuda njengoba mina ngimela iSlam ngalendlela. Abekho kini mawasithawa abantu abakwazi ukumela ubuwasithawa njengoba thina sibaninga ngedwa simela iSlam ngalendlela. Simile thina eqinisweni sithi la ilaha illallah, akekho onelungelo lokukhonzwa ngaphandle kaAllah. Lapho simila sijiki phakathi kwenu-ke akekho-ke yena ofuna ukumela ubuKristu ubuthathu bukaNkulunkulu azobhekana nami angitshele ukuthi le ndaba yobuthathu bukaNkulunkulu uyithathaphi ngoba eBhayibhelini ayikho. MaNazaretha, akekho kini MaNazaretha onesibindi sokuthi eze abhekane nami angitshele ukuthi uShembe uNkulunkulu ngaliphi igama. Nani mawasithawa njengoba nithi ngama-Jehovah's Witness. Wozani phela nizositshela ngoJehova nikumele uNkulunkulu wenu. Nani nina nikhonza izithombe, nani nina nikhonza amadlozi. Yini nisabani manje? Ngiyayiphosa-ke mina inselelo ngithi kini nonke amaKristu, amaRoma, amaNazaretha, amaHindu abakhonza izithombe, abakhonza amadlozi, amawashtawa, ngithi kini nonke ngiyayiphosa i-challenge. Kuwo wonke ama-podcast akhona, I'm ready mina. Ngiyayiqhenya mina nge-Islam. Mina ngiyayiqhenya mina nge-Islam. Raditu billahi rabbi. Ngiyaziqhenya mina ukuthi Allah umdali wami, mina ngiyayiqhenya ngaloko. Wabil islami dini. Ngiyaziqhenya mina nge-Islam ukuthi Islam inkolo yami. Kungani nina ningaziqhenyi ngeinkolo zenu nicashelane nigcina ngokukhuluma lapha kuma comments? Yezana ama video nibuke umhlaba wonke ubonisa ukuthi wena uyayiqhenya wena ngokholo lwakho. Wabi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam rasulahu wa nabiyya. Ngiyaziqhenya mina ngoMuhammad sallallahu alayhi wasallam ukuthi waba isithunywa esazela ukuzokhipha mina ebumnyameni singidonsele ekukhanyeni. Wayengilethele indaba ezimnandi njengoba ngihlafuna nje indaba ezimnandi, ngihlafuna nesizwe sonke sikaMthaniya, ngihlafuna nezwe lonke likaMthaniya, ngihlafuna nezwekazi lonke lase-Afrika, if not umhlaba wonke jikelele. Kunabafowethu abangithintile from ko Germany, ko Stuttgart, bafowethu lapho, big up, isandla sidlula ikhanda, ko Munich, isandla sidlula ikhanda bafowethu. eJalimane nje yonke abafowethu abalapha bangithintile go Seychelles, go UK bafowethu, go Netherlands, go lokuzana go Russia, go lokhuzana go Australia bafowethu, go England, go Ireland, go Bulgaria, go Ukraine, go India, go Brazil, go Argentina, yini le indawo le go yini le ndawo man, yini le ndawo, Nepal. Kunabafowethu bengazi kunabafowethu abasebenza ko India na ko Nepal, ko Bangladesh, ko Pakistan bafowethu. Nina nonke bafowethu enibukelayo lama video wami bese niyangi-encourage bafowethu, ningagcini ngoku-encourage kuphela. Thathani lento bafowethu, ayinabungozi. Nani seniyibonile ukuthi lento le ayinabungozi. Nivume nje ngomlomo nje ukuthi la ilaha illallah, akekho onelungelo lokukhonzwa ngaphandle kuka Allah. Nimkhonze, nimdumise, nimkhazimulise yena yedwa, ningamxube nalutho endalweni yakhe. Nazi ukuthi munye uzimele, akazali, akazalwanga endalweni yakhe, ayikho into efana naye. Go Nigeria bafowethu, go Niger, go lokuzana go Gambia, go lokuzana go Comoros, go lokuzana go Sierra Leone, go Morocco, go Egypt, go Zimbabwe. Alhamdulillah bafowethu, big up. Ngijabula kakhulu manganibona nani senithathe lento. Go Mozambique, go Zaire, go DRC Congo, go Angola,
ko Tanzania bafowethu abantu bakithi bagcwele yonke iAfrika bafowethu ababukela lo mbukiso lo wakwalokuzana wakwa TikTok abangifollowayo bafowethu baningi kakhulu abakhomentayo vele baningi vele abazokhomenta intando yabo kodwa ngiyakujabula ukuthi at least u80% ama-comments right abonayo ukuthi abantu bayalibona iqiniso abantu amehlo kancane ayavuleka sengathi nje umdala nganivula amehlo bafowethu ehlisela umusa wakhe nothando lwakhe aniguide anikhiphe ebumnyameni anilethe kukhanyeni wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin.